Nginibingelele nonke enhlalo sezansi likaPhumani Mageba. Ustability lo bathi umfana kaMvubu, umfana wembuzi. Bathi-ke njengoba ungibona ngijimela lo muntu ngithi mina kodwa ngokwami mnandi nje. Ustability lo bafethu umfana nje kaMvubu olundi emashona. Kodwa-ke phela ngibuya le phela kithi kwaNongoma. Bafethu ngithi mina anginikhumbuzi ukuthi ngikhona umsebenzi futhi ngisazoqhubeka ngininike. Ngiyabonga kakhulu kubafethu abangisapothayo, ngiyabonga kakhulu kubafethu abamosha idatha labo Nkosi yami belalela umsebenzi kaStability, besapothe umsebenzi kaStability, belike, beshare, befollowe njalo njalo. Ngiyacela futhi ukuthi bafethu ningapheli imandla. Nami ngizolokhu nje ngiza nengoma, wena woza nendlebe nedatha lakho ngoba nango 16 kuJuni iyeza ingoma entsha. Bafowethu niyazi anginiphoxi, soze nje nganiphoxa. Kunalokho ngizolokhu nje njalo njalo ngikhuphula izinga. Angibonge ithuba bafowethu, niphile nje. Ngibonge nakuyibhele, ngiyabonga kakhulu kuyibhele ngokuthi lingishuthe nami ningibone kulo mbukiso bhanyabhanya nasenhlakeni zonke lapho enibuka khona lo mbukiso bhanyabhanya. Lalelani-ke emakhaya, ngiyanithanda uDu nami enginganifisela khona nje okugcina sengiyigqobha lezo ngithi mina siye emaholidini kaGudi manje, siye ephasikeni, abefundisi, abamakholwa njalo njalo, abayojabula, abanemicimbi, abanani engathi nje uNkulunkulu enganihlenga kuhambe kahle konke nikufisayo futhi nijabule. Ebese-ke niyakhumbula ukuthi kodwa sisanidinga ngoba nami nje ningidinga, ingakho ngithi angizethule kini ukuthi Stability ukhona usengowenu, sazoqhubeka nje ashaya ingoma kube mnandi. Cela ukuthi niyithokozele-ke emakhaya, nihambe kahle-ke niye koGudi, niyaphi emasontweni, emcimbini, emshadweni, emthehlweni, ma-baby shower, zonke bonke. Nihambe kahle. Ngithanda uDu.